Mdali wezulu nomhlaba, bayayidalela endodeni la emhlabeni. Kungekudala nje besiblomile siyimagenge, kumnandi siyashikisha. Qhamuka le shambula lamashimshwamu, umfethu nawe ubona intombi uyaphakama, uthi hhayi lo ngifana naye action mfethu, bheka la ngigaye i-two clip, ngizokubona kusasa. Ah nami ngiyishaya ngokuthi mfethu ipansula lami libe mnandi, uyayibona leyo nto. Ngithi hhayi yazini bafana mfethu, bamba kanje, anginaniksi nami but qala ngale-two clip, athi salute mfethu, aphume kanje, uvana nalo cherry. Obvious bebefika endlini kwabo ngaphansi nongaphezulu, u-double D umdavazo dufu. Ekuseni lo cherry useyamjikela mfethu, usekhuluma itori, uyangifonela mina ubafana uthi ekuse-action. Lo cherry manje usengitshela ukuthi mina manje kumele ngimgaye i-1000 isigodo, otherwise uzongifahlakisa. Ngithi mina hayi thini manje mfethu, athi ngiyakutshela action zwakalana nizokhuluma nalo muntu. Ngithi kusibheka mfethu, sikendleleni namagenge saswakala lapho. Hey mfethu, ngitshela ukuthi sesiyafika laphayana mfethu, sekugcwele amaphoyisa wena mfethu, bafana segcwele igazi, seshawa ngisho umphakathi. Mithi sisasondela amaphoyisa asivimba, sefakwe evenini, umphakathi ufuna ukugcoba ngisho nazi, athi nabo abanye abaphila naye. Hey bafethu, indoda isemasembeni lemhlabeni, baphekwethu labantu. You will do 3.